Kindly greetings to everyone bafethu igama lami usisanda sibuko sami Can I Hear Some Love. Look bafethu namhlanje sizoyenza theatre play called Becoming a Sinner. The play is written and directed by uSlash bafethu ibhalwe yimina yasi-director uSlash sisemML bafethu. We are planning to tour le play lena, so I'm featuring one of the legendary actors okuSlash bafethu njengoba nizobona wendaba zaba baby mama. Okay, Pinky ngizoyifaka imali kanjani because nengane ayikazala nokuzalwa, so ngathengela ingane namaphapha singakazala nokuzalwa too much. You Pinky. Wena Pinky. Ungani wena Bye-bye. Ngibona ezinye izinto. Pinky. Wozoma la. Uyayibona lento engiyibonayo. Ngibona i-future, i-bright future. Yonke into ihamba kahle. Uyabona mangibheka kanje mfana. Ngibona mina nawe sihamba ngemoto ephezulu. Siyakhuluma. Ngibona bonke abantu bayasithanda, bayasihlonipha. hayi man ungazungenza ibhari la. Ngibonani la? Angiboni next mina, ngibona umoya. Ngibona nomkhukhu na i-toilet futhi bephambi kwakho. Ukhuluma ngani kahle? Lento engikubonisayo yona mpintshami, ngikubonisa i-future si-rich. Yabona la sithatha noma yini esifunayo, akekho umuntu ozositshela. Bridge, uyahlanya. Bridge thatha noma yini esifunayo yakho uzositshela. Uyasangana Bridge uyaphinda manje. Uyahlanya like so phuza i-castor oil udakwe inyongo manje. Mamela la Bridge. Wona wazi kahle ukuthi uPinky ukhulelwe manje. Uphika ukhulele and uzoba yithama very soon. And lento yakho icabangayo umsangani toilet ibhoshi straight because wazi kahle kulento le ina two way. It's either laphana siyafahlaka yendoda siyaboshwa noma siyafa. Manje umntwana wakho uzobulawa indlala mawuhleli kanje. Lento engikutshelayo nafethu soba rithi thamba mina. Bheka la uyangena or awungeni uthini? Okay Roger, okay Roger yabona. Okay, angifuni vele ingane yami yabona. Ikhule vele kulomhlaba lo wenhlupheko uyangithola. Okay, although le debate vele kodwa kuna flop mina yabona. Okay, grand. So bandothula incosi yami yonke lento le. Yabona manje ngiyakuthatha ke ngokubonisa iclever zamampela mfethu abantu abaphethe yonke into esidingayo, ibhamu wabomi, yonke into esifunayo, iclever zwakala. Yabona laphana soba mnandi mfana. Soba mnandi. Soba mnandi. Amane baba, wenzani manje? Amane sifani, amane mfethu. Amane nisongibulalisa manje wenzani mfethu? Wenzani lapha yana? Amani Bridge manje uphayizile laphana manje. Ngithini ngiphayize nganda. Amani whatever twenzeni da mfethu. Lamajita ingozi but why sicovele zikhwama lezi ijob sisha yesonke manje. Bona la. Number 1 ijob yami la. Yimi engithwesize ngalomsebenzi. Ungazongitshela ngalabantu laba. Job yakho not kuyafana bekumele share sonke da. Lamajita afike neyintshiza da. Angeke sishena sonke nathi thatha 50-50 uyathula uthi tu. 50-50 sekaki man, 50-50 sekaki. Mamela lana ke mfethu asikayilana tenda dengi. Ngifida ucoba yonke le nyuku le sibusela Dark Bothemba. Or mina Magedlela useduze. Useduze. Yeah, uzobona. Iya kuMagedlela. Ufuna ubona? Mlando uzobona. Mlando. Unangisaphi la wena? Uzokwenza amasimo. Ufuna ubona? Yabona Yo, hey! Angela. What Angela? Che parla Angela, buona Angela. Mamela. Ungena kanjani nawe? Lalela Angela, ngizobona igezi livuliwe lapha Manje wabona ukuthi Lalela, ngicumlalela. Oh, ngibona igezi livuliwe ngase ngena mina. Uyabona? Kodwa thaba lami behlala la. Bekujoyela mina ukuza la Angela ngijuthe Angela. Nasi nesikiye nginaso Angela, ngeke ngijuthe ngeteje Angela. Nasi nesikiye nginaso. Yona sana. Ubani igama lakho? Igama lami uSenzo. Igama lami uSenzo lakhe Gumede. Ubani babakho? Thaba lami uzakhele Gumede. Mara babhala ekasi bamazi ngoBridge. Uyayazi imemeli njani? uBridge ubabakho. Lento ningitshelani le? Phela ithema lakho vasimeyichomi.
babakho ngikhula nayo ngiphile nayo babakho mfethu umngani wami bayazi bonke labantu ukuthi mina nobabakho besiphila kanje Yebo. ye wena wena sana beka ukhule kanjani nidlani kule nsuku Singajola manje. ye wena sana Yeah, eish. hayi man babakho sho ukuthi ekukhuleni kwethu vele besiyimpintshi wonke umuntu uyazi siphila kanje eClose Range Imaki like ukhuluma Spider-Man, Superman like pitch straight. impintshi so Awuni uncle like impinki straight. Pitch. Imaki uncle kusulu kahle wona uma ucava itime lami. Nanomjida bathi ubani konje khwele ndoda le iyayivana netime akudala ubani uRape uRoger uyamazi uRoger. yona sana sikhuluma kahle ngoba bakho la sozongibuza ngabo Roger ngizomazelaphi mina uRoger nakhona labantu abagijimisayo abobani laba Uncle ngifuna ungilalela ne labantu mina bayangisukela lento abathi ngenzela angibuzanga ukuthi uyenzile ngithi abobani labantu But abagijimisayo ngithi ngiyachazela ukuthi angenzanga le nto. Okay. Ila madoda lawa. Ila bafana bathemba lawo. labafana bakaThemba yona sana uyazi ukuthi uma usukelele zayihleva kwenzakalani ngawe Malume ngiyazi malume. wazi kanjani Labantu bahlezi bafika vele lapha endlini malume. Bahlezi bafika ebasini kwaSathi Thama bahlezi bafika lapha endlini. Bangihlupha mina neOledi. i-oleni lakho hayi wena sana konje ubani umamakhu ubani uPonso ubani uPinki usaphila uPinki wena i-oleni lakho yazi mfethu labantu ngibagcine 10 years back nobabakho njengoba angithi Yeah, kuni uma umsaphila vele because ngihlala naye ngale section 8. manje le clever zinihlupha ngani nje ukuthi zanihlupha Sikahlale phansi ngcono ichazele kahle yonke uzoyizwa kahle. ngifuna ukuyizwa kahle le ndaba yakho Ibhlungu lento le. Ibhlungu. Labantu kade bahlezi bafika edladleni ankini. Every time abafika edladleni bahlezi bashaya iOledi lami ankini. Direct ibhlungu ankini mina mangibuka iOledi lami likhala phambi kwami ibhlungu direct. Bese kuba uThemba. Kunamagama ahleza washo lapha ukuthi time lathatha something important yawo. Kanjani? Ena bakhuluma ngamamini. Angike ngixasula kakhulu ukuthi thina sasingeke mayenzeka yonke lento le. ya manje manje amaphoyisa athini Kafana. I useless amaphoyisa uncle. I useless amaphoyisa uncle because sike sala phana before. Safika sa report lapha emaphoyiseni tukutuku. Sekufika le team nyana le yaThemba lapha. Isabisi iOledi lami. Lelo siyacaca yonke lokuthi bonke labantu badla bonke vele. bonke lalela ke ntwana yami uyabona manje mina sengibuyile njengoba ngibuyile yonke lento soyisolve abazongazi labafana labo Kefana uncle. Ngiyafuna ukuthemba uncle kodwa manje ngikuthemba kanjani kubeni uyistranger kimi. phela mina nobabakho njengoba ngithi besiyimpintshi kanje angeke ngikuyeke ubhayiziseka man fana nokuthi wena uyintwana yami ngakufela nokukufela yazi into engiyenzayo mfana ngithi ngifuna ukuthi ubabakho nalalele khona alale ngokuthula abone ukuthi nami ngisorry man Imaki. Konke engixakayo manje. Usorry. yeah Usorry kanjani? Ima wo. Kanti wenzani wena? no ngithi ngisorry ngoba angikwazanga phela ukufika ku funeral kababakho ene nani nibhayiziseka kanje angikho mhlambe kube ngikhona bengizoyenza iplan uyayibona lento le Ima uncle konke engifanisa la kuwo. No man uncle yazi ithama lami belinale tattoo le kanje. Yena uma ngowangitshela la ukuthi le tattoo le bekuyisymbol like egang yakhe so la kade aphusha nabo vele kudala like abangani bakhe. yazi manikhula niyabhalana ama-tattoo bese abantu banibize ngama-gangster bekuyinto nje masiyikhulela nje nakhona yeka lento zama-tattoo ntwana yami siphume nje kuzo manje le nkinga le ekufake la ucanga ukuthi uzophuma kanjani kuyo Uncle bamba ke mina ngizokusolve fonela umamakho anginayo itime mina uncle inkinga mayile. Okay, singiringe angiphethanga ifoni yami. lalela ntwana yami uyabona manje uyafuneka abantu bakufuna left and right uzoze ubhayiziseke mina into engibona ukuthi ingcono ulale eziningi indaba sizozibona
Okay uncle, asenze kanje uncle. Ngiboleka ifoni yakho mina ngifonela uma lady ngimtshele ukuthi ungigadile la. No, angifuni umama kabe namanamba ami ngoba Ngiyacela uncle. At least azi ukuthi ngizobe ngilelephi namhlanje. Ngiyacela uncle. lalela ntwana wami. Wena nje iplani ke angazi ulala kanjani mina ngifuna ulale la njengoba unesikhiya sala ukuthi soyazi ukuthi ikamera likuphi. Ngiboleka ifoni yakho ngiyacela. Angeke ngifonele ngikuphi ifoni yami. Umama wakho makangathola amafoni ami ngiyovusa indaba zakudala. Angeke. Bona wenzani? Uncle ngiyacela uncle. Mangizoyenza njani vele no yabona-ke manje yabona-ke lo muntu ufuna ngimncenge manje bese nazi manje yabona-ke manje. Okay. Hey uncle. Uncle ngiyacela uncle man ngiboleka ibhelasa ke ngiyacela uncle. At least mama ngazi ukuthi ngisafe namhlanje azi nokuthi ngigade ubani lokho kuzoba ngcono uncle. Mfana wami i-one lento le. Wena utshela umama wakho mawuya kumama wakho umtshele ukuthi bono Richard ngo-Richard mina igama lami. Lo Roger lo ubuza ngaye angimazi. Angeke ngiphelele ubuthongo ngenxa yakho. Angithi sezwana kusebusuku ucima ilight mawulala. Angifuni imsindo. Ngimtshela kanjani mama oledi mina ukuthi mangilelephi ke manje lo muntu ufuna usola ukuthi ngiyajola manje ngizothini manje manje sathi kulele ntombini manje yabona nale uncle nalo mhlawumbe uyangifuna nje naye kodwa okay fine. Yazi mihlolo yonke lentwana isuka khona izomtshela ngokubuza ngabo Roger. Manje uzomtshela kanjani ukuthi yimi uRoger? Phela mengathola lentwana ukuthi yimi uRoger kunemali ezalahleka. Ngizoyenza kanjani? Ngcono ngibhodise lentwana. Lentwana namhlanje kumele ngicede ngayo. Nayi imali. Konke kukhona. Ngiyenzeni? Intwana encane isafunda le. Lentwana le akumelanga frostane nix. Ngoba ngizoba senkingeni. Hawu. Hey mfana. Hawu, kanti umile la. Hawu, usondela la, yazi khona into engifuna ukuyikhuluma nawe. Wozohlala la phansi. Khona into engiphatha kabi mfana wami. Hlala phansi mfana wami. Awusho yini ufuna ukuyazi kahle ngoRoger? uRoger phela abantu bebayiyele emajele. Yini ofuna ukuyazi? Yini ekudlayo lenza ukuthi ufuna uRoger? Uncle, ngaphambi ukuthi ngiphendule yonke lento ekhulumayo le. Indaba wena ukhuluma ngathi uRoger uyamazi. Besiphila sonke ngiyamazi. Uncle uzile ukuthi bothini mawukhuluma la? Bawukhuluma ngathi uRoger vele uyamazi uncle. Beni my best friend no Roger. Isikutshela ukuthi indaba ngifuna kangaka ngoRoger. Ngifuna ungilalele futhi ungilalelisise. Indaba ya Roger futhi namanje iyangicasula. uRoger uncle bekuyimpintshi etime lami. Kanti bama close friend. Noma isingisi uyasazi. But kodwa kade bayimpintshi fele. Kanti ever since ngiyezwa ngale gama lela Roger. Angihlezi ngimfuna uRoger. Ngoba ngiyazi uncle ukuthi mhla ngimthola uRoger zonke impendulo zami zophenduleka uncle. Miningi imibuzo enginayo uncle. Miningi imibuzo enginayo uncle. Kuyafana nalomphakathi nyana wala imemele nawo uncle. Ungitshela ezinye uncle. Ungitshela umsangane imputana state uncle. Yazi bathini? Bathi uRoger uyena umuntu wacisha time lami. Uyena umuntu wabulala ubaba. Nama. Lalela mfethu. uRoger mina ngimazi kahle intwana yami uyangibona. Lalela. Angeke uloku mamela bonke labantu bala mama bakutshela into engekho bakhuluma. Hayi uncle. Angeke bonke abantu bala kasi bakhuluma into eyi-one uncle. Bathi uRoger uyiwacisha time lami. Bese uyafika ungitshela ukuthi sangazayicishe. Mina bengiphila nabo uRoger ngiyamazi ngeke ayenze lento. Bekaxoza nobabakho. Cabanga ngeke umamela abantu man. Abantu bazokulahlekisa ntwana yami. Kuyafana uncle. Lento Roger bekafuna ukuyenza vele uncle bekafuna vele ukuyenza. Bekafuna ngeke uzubulala umuntu ngemistake uncle. Ngeke uzuyenze direct uncle.
futhi iyangixaka yonke lento uncle. Wena ufikele kangaka uRoach indaba Alright ke. benihlabana mhlawumbe nisakhule benenzani? Angithi uyabona manje uyabhaza ke manje. Mina ngizama ukukunceda. Yonke into engizokutshela yona is straight. Ngizokuxoxela sonke istory saka Roger nobabakho. Woza la. Alright. Yeah. Ses. Yazi. Mihlolo yonke. Lentwana isuka khona izongitshela ngokubuza ngabo Roger. Manje uzomtshela kanjani ukuthi yimi uRoger? Phela mengathola lentwana ukuthi yimi uRoger. Kunemali ezalahleka. Ngizoyenza kanjani? Ngcono ngibhodise lentwana. Lentwana namhlanje kumele ngicede ngayo. Nayi imali. Konke kukhona. Yenzeni? Intwana encane isafunda le. Lentwana le akumelanga frostane nix. Ngoba ngizoba senkingeni. Hawu. Hey mfana. Hawu, kanti umile la. Hawu, usosondela la, yazi khona into engifuna ukuyikhuluma nawe. Wozohlala la phansi. Khona into engiphatha kabi mfana wami. Hlala phansi mfana wami. Awusho yini ofuna ukuyazi kahle ngoRoger? uRoger phela abantu bebayiyele emajele, yini ofuna ukuyazi, yini ekudlayo lenza ukuthi ufune uRoger? Uncle, ngaphambi ukuthi ngiphendule yonke lento ekhulumayo le. Indaba wena ukhuluma ngathi uRoger uyamazi. Besiphila sonke ngiyamazi. Uncle, uzile ukuthi bothini mawukhuluma la? Bawukhuluma ngathi uRoger vele uyamazi uncle. Besikhulu. Beni my best friend noRoger. Kakhulu. Isikutshela ukuthi indaba ngifuna kangaka ngoRoger. Ngifuna ungilalele futhi ungilalelisise. Indaba ya Roger futhi namanje iyangicasula. Roger uncle bekuyimpintshi etime lami. Kanti bama close friend. Noma isingisi uyasazi. But kodwa kade bayimpintshi fele. Kanti ever since ngiyezwa ngale gama lela Roger. Angihlezi ngimfuna uRoger. Ngoba ngiyazi uncle ukuthi mhla ngimthola uRoger zonke impendulo zami zophenduleka uncle. Miningi imibuzo enginayo uncle. Uncle. Kuyafana nalomphakathi nyana wala imemele nawo uncle. Ungitshela ezinye uncle. Ungitshela umsangane imbudana state uncle. Yazi bathini? Bathi uRoger uyena umuntu waqisha time lami. Uyena umuntu wabulala ubaba. Nama. Lalela mfethu. uRoger mina ngimazi kahle intwana yami, uyangibona? Lalela. Angeke kuloku umamela bonke labantu bala mama bakutshela into engekho bakhuluma. Hayi uncle. Angeke bonke abantu bala kasi bakhuluma into eyi-1 uncle. Bathi uRoger uyiwacisha itime lami. Bese uyafika ungitshela ukuthi sangazayicishe. Mina bengiphila nabo uRoger ngiyamazi, ngeke ayenze lento. Bekaxoza nobabakho. Cabanga ngeke umamela abantu man. Abantu bazokulahlekisa ntwana yami. Kuyafana uncle. Lento Roger bekafuna ukuyenza vele uncle, bekafuna vele ukuyenza. Bekafuna. Ngeke uzubulala umuntu ngemistake uncle. Ngeke uzuyenze direct uncle. Futhi iyangixaka yonke lento uncle. Wena ufikele kangaka uRoger indaba? Alright ke. Benihlabana mhlawumbe nisakhule benenzani? Angithi uyabona manje uyabhaza ke manje. Mina ngizama ukukunceda. Yonke into engizokutshela yona is straight. Ngizokuxoxela sonke istory saka Roger nobabakho. Woza la. Alright. Yeah. Aze ngizoxakwa intwana encane esanuka ibisi. Manje uyasola ukuthi yimi uRoger. Maka ngathola ukuthi yimi engabulala ubabakhe, iyoba njani le ndaba? Lo mfana lo akumelanga azi nix ngoba ngizoba senkingeni. Ayikhenye. Uvukile mfana kithi. Wenzani manje? Cabanga. Wabulela ubaba.
Yabona futhi man uRoger. iya yini ngambula Owabulala ubaba. yini ngiyaxolisa mfethu nami bengingazi ngiyenzani Uxolisani man. Mujesu mina ngiyathestelela izona. Mujesu mina. ngazama ukukhuluma nobaba wakho kodwa akafuni uku-understand ithi ngikuchazisele yonke into Uchaza nda. Ungazongitshela wena. Ngizolonke iqiniso ngolikhuluma la. Opolisi ithama lamo na for in. For in man. Yabona manje uma ethi ukuthi mhlawumbe la sibuka iTV sibuka izolo 14 noma ini mamela la ngathi ungitshela amasimo wona ungitshela lonke iva ukuthi aliqhawuthela nithama lami futhi yakuphathi wena uthi ungangibulali ungafani nami mfethu ungangibulala ithama lami lolibulalile man ithama lami lelana man uyazi kubhlungu kanjani ukuthi ngigule nginganathama uyakwazi lokho olelami kade bafika labafana abathemba labo Mabafika kulo vele bathi ubulale itswayi bese bayamrape phambi kwami man Awucabanga ukuthi ingi-affecte kanjani mina izincosi Ibhlungu leyo nto leyo Ibhlungu direct Ende mamela la Ende lalela la konke wakwenza ngiyaphinda futhi manje konke wakwenza uzokujezela ngiyafunga ngiyagomela Kubhlungu lapha ngoDisemba kuKhisimusi zonke ingane ziyajabula ukuthi bathengele into ezi-right ama Nike mina ngiyafika ngamagufugufu ebandleni ucathi lapho bengingazi ukuthi ngibukeke kanjani nami bengelidinga ithama ngisakhula bengelidinga ithama lami ungilento uzongixolela ngalento engizoyenza manje mfethu ngiyacela uzongixolela ngalento engizoyenza manje hayi mhlawumbe ukuthi anginachoice kodwa kumele ngiyenzile leyo ngiyacela mfethu ngiyacela iba nobuntu lalela la mina olelama ne asangila ngifundisa ukuthi ngifana nezibozi ezifana nawe uyangizwa sangize ngifundise le nto olelama mina angifundisa ukuthi ngingaphiniseli okubi ngokubi ngoba ukuphuma kwelanga kukushona kwenyanga ukuphuma komphefumulo enyameni uxebuka lokho kubika ukushona kwenyama emaphupheni ngike ngaba egumbini lesiqandisi sabaphucupheni ubuka kwami zonke lezidumbu ebeyilele phambi kwamehlami zonke zifeke endlela engafani kumina bese kungicacela ukuthi yize kuthina ukufa kungafiki ngendlela efanayo kodwa sonke ukufa kuyasenela mamela ngiyakuxolela le mali ngiyayithatha ngiyoqala impilo yami kabusha uyanga toilet Shosho bafethu sisanda Kenai hear some love la bafethu. Thank you so much bafethu to everyone ofikile ku event wa support bafethu and ngibonga kakhulu uyangithola ngithini ngibonga kakhulu mfethu uBhuti Slash bongani noma ngithi impintshi noma ngithi impintshi impontsho grand vele yabo so ngibonga kakhulu bafethu for ukuthi yes collaborate on this show and this show was a success and ngiyabonga kakhulu although it was a two-hander ibifuna ne-energy nyana but vele sayigiva that so thank you so much bafethu to everyone yeah thank you bafethu Bongani Maseko aka Slash izinja madoda mfethu man sisanda nje yami mfethu azi into yenzayo mfethu omunye umuntu ngeke ayibone but we are telling you mpintshami you are doing the best and phuma all out as much mfethu asithungela uyasho ukuthi abanye bayashoda ngemali kodwa uyababhekela asizameni ukuthi sigcwaliseni imali sithengeni bafethu support ikazi uyophelela nikuphi nespeed